Hayike sesingena enkonzweni yesidlo bese ngikhulekele ngesikhathi sibongizwi sovula ngokaLuka chapter 22. ngokaLuka chapter 22. Siqala ukufunda uverse 15. Siqala ukufunda kuverse 15 Luka chapter 22. Kufundeka ke kanje. Wayesethi kubo, nginqanele nokunqanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Ngokuba ngithi kini angisayikulidla ngempela lize ligcwaliseke embusweni kaNkulunkulu. Wamukela isitsha wabonga wathi thabathani lokhu nabelane. Ngokuba ngithi kini kusukela manje angisayukuphuza kwesithelo somvini uzufika umbuso kaNkulunkulu. Verse 19 wayesethabatha isinkwa wabonga wasihlephula wabanika wathi lokhu kungumzimba wami onikelwe nina, yenzani lokhu kuba ningikhumbule. Kanjalo ke nesitsha emva kokudla ethi lesi sitsha sizivumelwane sishe egazini lami elithululelwa nina. Kepha bhekani isandla somkhaphelayo sinami etafuleni. Ngokuba indodana yomuntu isihamba njengokulotshiweyo, kepha maye kulowo muntu ekhashelwa ngaye. Base beqala ukubuzana bodwa ukuthi kungase kube ngubani kubo ozokwenza lokho. Inkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Ngithatha amagama ke la uJesu ethi nginqanele nokunqanela ukudla nani leli Phasika ngingakahlupheki. Ngamanye amagama kusho ukunqanela ukufisa okunentshisekelo. uJesu wayishisekela ukuthi adle iPhasika nalabo bazalwane. Ngiyazi ukuthi ke namhlanje mhlamba abaningi bebengalindele ukuthi kuzodliwa isidlo ngoba singadliwanga ngomhla ka11. Kodwa kufanele umntwana kaNkulunkulu abe nokushisekela ukudla isidlo. Kufanele umntwana kaNkulunkulu abe nokushisekela ngoba isidlo singumzimba kaJesu. Umzimba kaJesu isinkwa. Shilo kuJohn 6:35 wathi ngiyisinkwa sokuphila. Ozayo kimi akasoze alamba nokholwa yimi kasoze oma. Yini unganqaneli ukudla isidlo sikaNkulunkulu na? Yini ungayinqaneli lenkonzo yesidlo? uJesu wayinqanela ukuthi ayidle nabafundi. Ngiyakholelwa ukuthi ehleze ezulwini unqanele ukubuka ukuthi obana badle isidlo la emhlabeni. Ngoba ngelinye ilanga sizohlulelwa ngokuthi sidle isidlo singcolile, sidle isidlo zingavunyiwe izono, udle isidlo uqabene noNkulunkulu. Wahlanganisa umzimba kaJesu nezono. Nesitsha uthi isivumelwano esishe egazini lakhe elithululelwa thina. Sathengwa ngegazi bazalwane. Isivumelwano esisha. Ukuthi isivumelwano esisha ngeke kuphele sohlale sisisha ngoba sasisisha kubo sebafa. Sohlale sisisha. Ngiyakhumbula sisanda ukuthola inkululeko ngo1994 iSouth Africa ithola inkululeko. Kwalokhu kuthiwa iNew South Africa, New South Africa. Ngathi mina kanti lophela nini leli gama iNew South Africa, New South seliya ngokuphela manje. Lenziwa yini liphela? Yilaba babekhona belikhulwa ngo94 obaba uMandela basekho. So kusho ukuthi ubusha bento obuqedwe ukufa kwabantu abayibona intsha. Nathi ke bazalwane leli gazi likaJesu lizivumelwane esisha kithi. Alisoze liyeke ukuba izivumelwane esisha size sidlule emhlabeni. Ngakho ke mali izivumelwane esisha egazini lakhe bekumele ukuthi igazi lakhe uliphuze ngoba usho njalo lapha kuJohn 6:51-52. Uthi ophuza igazi lami adla inyama yami unokuphila okuphakade. So kusibiza ukuthi silidle leli gazi, siliphuze. Kubiza ukuthi sisidle lesi sinkwa.
ngoba ngokwenze njalo simemezela ukufa kwenkosi izifike. Basekorinte bokuqala chapter 11 siqala ku verse 23. Asivuleni bazalwane bese singena esidlweni. 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Basekorinte bokuqala chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela enkosini lokho nenganinika khona ukuthi inkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathi abathi isinkwa wabonga wasihlephula wathi lokhu kungumzimba wami ohlehlulelwe nina lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Bazalwane, ukuze simkhumbule uJesu simele ukudla isidlo senkosi. Kodwa uma simkhumbula ngendlela efanele asisidli isidlo senkosi nezono, asisidli isidlo senkosi nokungcola. Verse 25, kanjalo wathabatha nesitsha emva kokudla kwakusihlwa wathi lesi sitsha sizivumelwano esisha egazini lami, lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nesiphuza ngazo ukuba ningikhumbule. Kwase kubhala umpostoli Paul la eholo moya kaNkulunkulu, naye uthi sivumelwano esisha. Yikho ngithi sihlale sisisha njalo lesi sivumelwano, asisoze sibe sidala, ngoba igazi likaJesu aliphuphi, lisawenza umsebenzi namanje elaliwenza 2000 years ago, futhi lohlale liwenza uma umhlaba usekhona usangcolile, ngoba igazi likaJesu liyasihlanza kuzo zonke izono. Athi 1 John chapter 4 verse 7, uma sithi sihambe ekhanyeni simele ukuba nenhlanganyelo omunye nomunye negazi likaJesu bese liyasihlanza. Alisihlanza igazi likaJesu singahlanganyelanga nomunye, alisihlanza igazi likaJesu kungekho ukuhlangana. Ngeke ngakhuluma kulezi insuku ngathi umuntu owashayo akawashi ngesandla esisodwa, ngisho ngathela insipho eningi ngeke kuwasheke ngesandla esisodwa. So negazi likaJesu alisebenzi uwedwa, kufanele ube nomunye umuntu ohlezi naye ukhuluma naye ongumntwana kaNkulunkulu okholwayo, ngoba uJakobe uthi umkhuleko wokukholwa unamandla, noma umuntu enzile izono uzothethelelwa zona. Asigijimeli kunoma ubani, kodwa sigijimela kubantu abagcotshwe uNkulunkulu wabadobela ukuthi mangiza nezono zami engangifuni mina, ebuka le ndoda engikhuluma naye noma lo mama engikhuluma naye, amukela ubuso bakhe abese yangixolela. Ngakho ke simelwe ukwazi ukuthi igazi lizivumelwano esisha. Uthi ke lokhu kwenzeni ngezikhathi zonke nisiphuza ngaso ukuba ningikhumbule, ngokuba njalo nxa nidla lesi sinkwa niphuza lesitsha nimemezela ukufa kwenkosi izifike. Simemezela ukufa kwenkosi. Ngamanye amagama sizokhumbuzana ukuthi uJesu uyabuya masidla isidlo. Uyabuya uJesu. Uthe yena ezulwini ngeke saphuza kulesithelo somvini aze aphuze esekanye nathi sesifikile. Verse 27, ngakho ke lo odla lesi sinkwa aphuze lesitsha senkosi ngokungafanele unecala lomzimba negazi. Ngeke ngizibuze ukuthi uma usunecala lomzimba kaJesu unecala negazi likaJesu uzothethelelwa ubani, uzohlanzwa elikabani igazi, ngoba usunecala negazi wena. Ngamanye amagama unecala nensipho okufanele igeze. Kodwa umuntu akazihlolisise khona akakadle lesinkwa aphuze lesitsha, ngokubodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisa umzimba wenkosi. And leli cala libuhlungu, ngaphandle kokuthi ukhale uzila ukudla, ukhale uNkulunkulu njengoba kwakhala amadoda aseNinive, ngoba phela leli igazi umoya ongcwele athi kuMatthew chapter 12, umuntu ohlambalaza umoya ongcwele ngeke athethelelwe kuleli nakwelizayo. Qaphela musu ukudla isidlo nezono, ufuna uzidalela ukuthi ungaphindi uxolele. Ngokubodlayo aphuze uzidlela ziphuzela icala uma engawahlukanisa umzimba wenkosi. Verse 30, ngenxa yalokho baningi phakathi kwenu ababuthakathaka nabagulayo nabaningana balele, kepha uma besizahlulela thina besingayikwahlulela inkosi. Isidlo senkosi senza umuntu abe buthakathaka ekholweni. Athi uyathandaza azumeke alale ethandaza, athi ufunda iBhayibheli azumeke, athi esenkonzweni kushunyayelwa abanjwe ubuthongo. Yindaba na ubuthakathaka,
mhlambe wadla isidlo senkosi engayivumeli izono zakhe. Lithi abanye bayagula aya basindi bamdelelile umoya ongcwele. Sabathe siyakhuleka sithi ngegama likaJesu, sithi Jesu Kristu inkosi, kuyafana nje. Umuntu akasindi, umuntu akazinuka amakhwapha, bese sithi nabaningana abalele bafile siyabulala isidlo senkosi. Kepha uma besizahlulela thina besingayokwahlulelwa inkosi, sizogcina lapho bese sidla isidlo. Ke ngikhuleke singakadli isidlo senkosi. Baba ngcwele, baba olungileyo, siyazithoba phambi kobuso bakho uNkulunkulu wethu nomusa. Siyabonga sesizwile ngesidlo. Ngiyacela nje Nkosi ukuthi ngalo lolu suku sesibe nemkhuleko emibili. Ngiyacela ubusisa abantwana bakho abaklinayo la endlini nabaklinayo abangilalele WhatsApp, ekhaya lezwi, beklina izindlu zokukhonzela, beklina izindlu zangasese. Babusise Nkosi yabazi ezindaweni zonke. Phinde ubusise Nkosi abangenisile okweshumi endlini yakho engcwele. Babusise uNkulunkulu wami ngezwi lakho, amaHubo 125 verse 1 verse 2, ngoba bakhombisile ukuthi bayakwethemba. Ushilo Nkosi ezwini lakho wathi abakwethembayo bayofana nentaba yaseSiyoni yona engenakuzanyazanyiswa. Nkosi mabangazanyazanyiswa kuze kube usuku lokugcina. Washo kuverse 2 wathi njengokuba izintaba zakhe eJerusalema kanjalo abantu bakho yabahaqa kuze kube phakade. Bahaqe Nkosi abangenisile okweshumi. Bahaqe Nkosi, uyabazi ukuhlukana kwabo ezindaweni zonke. Uyabazi Nkosi, abanye bakudepositile, abanye balethile imvlophi. Uyabazi Nkosi endaweni zonke lapho kukhona khona ikhaya lezwi. Sibusiso sakho masihlale phezu kwabo. Babusise ekungeneni, babusise ekuphumeni. Babusise Nkosi noma yini ababeka isandla sayo kuyo ibusiswe. Kanye nalabo abasebenza umsebenzi wakho beklina benza yonke into. Babusise Nkosi ngiyacela. Ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngiyacela ke Nkosi masekuyithuba lokubakhulekela, ngoba sengikhulekile kulokubeka izandla nje kubona. Ibize lakhe igama kwehlisa ubusiso sihlale phezu kwalonda lonto. Nalabo Nkosi abangekho la, mangibiza igama lakho Nkosi ngithi Jesu Kristu inkosi, masehle sibusiso kunoma yilo ubani lo naloyo okhiphile okweshumi umeyilalela lenkonzo. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngiyacela ke Nkosi ubusise njengokuba wenza wathabatha lesi sitsha, lisho njalo izwi lakho. Wathabatha lesi sitsha wabonga, wasihlephula, wathi inkosi kungumzimba wakho ohleshulelwe thina. Wathabatha iwayini wathi yabelanani, lokhu kuyigazi lakho Nkosi elithululwa ngenxa yabaningi, isivumelwano esisha ukukuthethelelwa kwezono. Leli wayini nalesi sipho ngicela ubusise lifane exactly nalelo walibusisayo. Sicela ngoJesu Kristu inkosi ephilayo, Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Sesizolungela ke ukuthi simukele ke isidlo njengokujwayelekile ke. Siqala ngomama, sicela komama beze ngephambili, omama befundisi nomama bonke. Masibona ukuthi ulayina ugcwale, ngicela nezintombi zijoyine zingene egameni lenkosi uJesu. Wake besekhanda lakhe wafa ngenxa wake bisa wake besekhanda lakhe wafa ngenxa wake bisa wake